into yama rights eingane iyadonswa kakhulu, iyastretchwa kakhulu, ingasa considerwa yamalungelo abazali. The biggest problem esinayo eSouth Africa is a family setup engekho. Jesus. Yona problem enkulu ke sinalo butwana. Telling you the honest truth. Ngisho ukuthi ukholelwa kini ayikho into esupport umuntu ozala ingane yakhe ayishintshilwana izenzi lona. Wahlala wadlula isonto wathani uyahluleka ukungangitshela, ufuna ukungitshela ukuze ngilazi iqiniso. Kanti ubaba wakho ufuna ukumshela umthetho uyamthanda, ufuna ukulala naye. Fuck. Yes. Umuntu osifazana ufuna leadership in a man. True. If amadoda ehlala phansi engayithatha leadership, abantu besifazana will do anyhow. Because of this thing to say, wobani abantu bethu esingabafaka to have shares go MTN, go kuphi nokuphi sibabeke as proxies. Go saphi. Bafethu Ramaphosa benefited greatly from the white monopoly capital. He cannot desert them now, and he will never. Jeez. Nangu umchunu is charged, noma is alleged to have being controlled by mafias. You want to keep that person in your cabinet and life continues as normal. At the same time, you are saying renewal on the other side. Dlala ngathi. Ngane yakwethu, not everything worth your money. Akusi yonke into edinga imali yakho. Listen, you can buy a book, but you cannot buy the knowledge. You can buy friends, but you cannot buy loyalty. You can buy a very, very expensive watch, but you cannot buy the time. Kubalekile ukwazi ukuthi ezinye izinto uzozena la empilweni angeke uzozithenga ngemali. Some stuff are really priceless. Kanza wethu udlula kanjalo kuhlelo lwa iDurban Network. I am your host Sabel Mfowandabasi, umjwahu usijekula maqabaqaba mathonse emvula. Sizwakale phansi emkhomazi emzinto la ngibuya khona. Namhlanje ke silivula uhlelo nje sihamba nensizwa umzwandile Mfokashandu. Hey, nimthandile lapho ku social media, sinibonile ukuthi nimthandile, sathi no, asiphinde siyisondeze insizwa ngoba inamava. Mfokashandu Shandu kandaba. Insizwa kamjwaha mfowethu, niyaphila insizwa enkulu? Siyaphila ngani yakwethu, siyaphila mfowethu. Siyaphila bafethu, sibingelela ababukele emakhaya. Sibonga uthando basipha lona, ama comments are positive, imbuzo, and even constructive criticism we take it kindly, because we are in social times. So thank you for the love and for compliments lapha khona. Ishow yenu bafethu ngiyibonile impela ukuthi namandla kakhulu. Hayi bakuthandile ba. Yeah, no, sibonile ukuthi namandla kakhulu. Ngithola incingo eziqhamuka kubantu abangabalindele bathi bangibone kwiDurban Network. Hayi. Ngisho ukuthi hayi no, zasixoxele nje bengekho lutho lithe. Yakusayimina uShandu bafethu ngangakanani sentendeni esandle ngiyanela. Uthi lo mkhonto ngiyahlala ngithi caba bakhumula amagwala amanyoso wale imintsima ilimele ngiyeni zabonga zathi tshe amanyoso. Umthiya uthenga inkomo bafokazana bethenga amahlathi wambatha isikhumba senyathu uzule sambasa. Wakwethu. Ombeje odladla bafowethu labo. Abafweni la. Madoda. Sibonge ngani yakwethu. Hey, weShandu. Sibone uKhuzani, umfowabo Mpungose. Udwendwe lingakaya madoda. Usuka eyibo. Usuka ngihlale wodwendwe. Kodwa ke singekho la, kubaleke kangakanani ukuthi insizwa zigana. Uthinta uthinta topic engithanda yazi kwi Facebook yami nginenye hashtag engijwayela ukuyibhala ethi #asikanoMajita. Yes. Isho njalo #asikanoMajita. Mina sengeminyaka u9 ngaganwa. Ngizokwenza unyaka wesi9 u8 ngizokwenza wesi9 nje manje meqala lo nyaka lo 2026. Yes. Uyabona mfethu. I-problem enkulu esinayo eSouth Africa, more than government corrupt, more than irandi elingekho strong, more than iGDP engakhuli, yes, more than a crime, the biggest problem esinayo eSouth Africa is a family setup engekho. Jesus. Yona problem enkulu ke sinalo butwana. Telling you the honest truth.
abelungu they are ahead of us based on those basics. I'm not saying indoda eganiwe is perfect noma ingane ezalwe endaweni esemshadweni is better off nalengazalanga. I'm not saying that. Yes. But I am saying mangase onke amadoda enze ubudoda. Yes. Izwe lethu linga right kakhulu. Yazi usasho kanjalo ngiyabona umenshina abelungu ukuthi they are ahead. Nginokubuka even ama-Indians, ama-Chinese, laba bantu yibo abane wealth ngaphezulu kwethu and they believe so much kulento ye-family structure. But wami i-family structure ifana ne-primary school for umntwana. Ama-basic needs adingwa umuntu ozoba successful. Yes. I-family structure ine role enkulu engayidlala. But wami ngicela ukuxoxela mina ukuthi ama stats indlela a shocking ngakhona ukuthi zingakanani izingane ezikhula ngaphandle kobaba eduze kwabo. Ezikhula ngaphandle kababa nomama eduze kwazo kwabo. Khuliswa ogogo, ikhuliswa isihlobo kanjalo. Jeez. That is a recipe for a society ezoba ne depression. Let me tell you why. Ebhuti wami uyazi ukuthi uma unobaba nomama abakhona phambi kwakho ama unfortunate circumstances akufikelayo, you blame the circumstances not your past. Yabona nje uma uqhuzukile. Yes. You don't say ngoba nakho mina ngiyintandana. Yabo. Lelitshe lingizonde ngoba nakho ngiyintandana. Yabo. Umuntu okhuliswe kwi-family setup enobaba nomama psychologically kukhona amabhetleza sewanqobile without them having to face them. Yes. Sengikhuluma nge-psychological. Not ukuthi umuntu ozalelwe kwi-family enobaba nomama uhlakaniphile noma ungcono noma uzophumelela. That's another topic and ngikhuluma ngalokho. Ngikhuluma mina about ubaba nomama abenza into okufanele ngabayayenza vele. Yabo lento ethi uhambe sizalisa izingane zethu sishiya ngaphandle. Ngisho bekuthiwa ukholelwa kwi-African spirituality isintu noma yini. Bro ayikho into evumela le nto. Ayikho ngayiqhamela from whatever angle ayikho. Ngisho ukuthi ukholelwa kini ayikho into esupport umuntu ozala ingane yakhe ayishingishilwana izenzi lonto. Amabhubesi ahamba odwa. Yes. Ingwenye ihamba zodwa. Indlula mithi ihamba zodwa. So nizozala ingane yakwaShandu uhamba uyishiya kompele. Uhamba uyishiya noma ikuphi. Even a stepfather umalume. Yabona mfethu amanye ama cases esidila nawo akufanele ngabe sidila nawo. Yes. Let me share something. Eyangiphatha kabi at church. Okay. So one of the ladies in church uyafika uza kimi. Ufika she is so emotional. In fact, ngambona mina ekhala. Ngabona lo akakhaliswa amandla kamoya engcwele, ukhaliswa ubuhlungu. Jeez. Bese ngiyakuyena because waphumela phandle emekhala. Bese ngiyakuyena ngimbuza how ngani yasekhaya what's happening. Angitshela ukuthi indlela engihurt ngayo I'm so broken because ngikhuluma ubaba engekho empilweni yami. Use university lo mntwana. Manje I'm about to complete a course and so forth and recently ngiqeda ukudiscover ubaba. Ubaba is happily married, uhlala nonkosikazi wakhe, a very beautiful setup. But mina wangishiya. Fine ngase ngade ngiyincenga ukuthi sengifisa ukumbona nangempela I relationship yami nobaba sakwazi ukuyibuilda. Recently ungitshela ukuthi kunento afisa ukungixoxela yona. Wathi kodwa lento sola sengathi izongiphazamisa. Ngase ngithi mina akangangitsheli yona ngoba ngiyobhala ngcono ngiqale ngiqede ukubhala ngicomplete ama exam bese yangitshela. Wahlala wadlula isonto wathi uyahluleka ukungangitshela ufuna ukungitshela ukuze ngilazi iqiniso. Kanti ubaba wakho ufuna ukumshela umthetho uyamthanda ufuna ukulala naye. Fuck. Yes. So where am I going with this story? Ubanjwa izimpande zesihlahla esatshalwa nguye. Yebani. Ngoba kube kuthiwa lengane wayikhulisa njengenye yezingane zakhe. Hleze ngaba sikhuluma ngaleli demon lemphethe. Angisho ukuthi obaba
abayenzi lento einganeni zabo abayizalayo khona baba banosathana isikhathi esiphela kuso sinzima yeah but ngaphandle kokudiverta kakhulu bafowethu asikanweni asilandeni izingane zethu ihlale nathi omabazo uma kuukuthi asakwazi ukuthi sibathathe there is no need for kuba toxic there is no need to fight life is too short jeez what happened yes. We all learned something out of it but let us carry the responsibility all of us mothers and fathers alike let us play our part ekukhuliseni ingane zethu ngendlela esifisa sengathi nathi zakhuliswa ngayo Mfethu abantu abaningi sikhulume ngale ingane eziningi oke way highlight indaba yazo ezikhula abazali bengekho sibuke indlela ezididiseke ngayo emqondweni some of them they are abusing alcohol some they are on drugs and stuff kuningi okwenziwa ilento mhlawumbe umubuka ngokwestructure sahulumeni wase South Africa kukhona yini akwenzayo ukuthi mhlawumbe naye alekelele ekutheni into enjengalezi zilungiseke ukuthi zilungiseke kuncane ukwenzayo ukuthi zibe worse kuningi akwenzayo jeez let me tell you why into yama rights ya receive the wrong way yeah ngoba ilungelo lakho liqala liphele lapho oqala khona lapho your freedom of speech i right until ifike izo character assassinator mina once mase character assassinator mina access your freedom of speech a right isingene elungeleni lami you are free to move your hands but isandla sakho asinayo freedom sokunyakaza size ngasebusweni babo yes ngoba usuyangishaya mase wenza njalo kunjalo so into yama rights eingane iyadonswa kakhulu ya stretchwa kakhulu ingasa consider yamalungelo abazali to a point ukuthi you cannot compare a minor with an adult yes you can't abazali yabona okuyena umuntu one best interest for ingane umzali wayo even more than ugovernment yes ugovernment cannot paint a picture enganeni ethi ugovernment has a best interest ngawe more than umzali wami because ingane izoyikulalela umzali lela ugovernment yes and umzali uzohluleka ukukhulisa ingane yakhe ngendlela yena deem fit and deem appropriate for lo mntwana lo uhulumeni mfethu udlala indima enkulu ekubreakeni ama family setup jeez ngizokwenza just nje an example ukuze uyibone lento ukuthi ingozi kangakanani yes uyaphuma uhlangana nomfana wakho egateni umeli uyabhembhe mgwayi your son 12 year old jeez ubhembhe mgwayi uzokwenzani uzothini kanjani ngoba ilungelo lesandla sakho alifinyelele ukuthenini shaya umntwana wakho because you are South Africans phambi komthetho you are not a father and a child phambi komthetho you are South Africans yeah kanti mina angishayi yona South African la ngishaya ingane yami angishayi yona ingane ngefice emgwaqeni ibhema ngishaya le eyami engazi ukuthi ugwayi uzoyibulala angifuni yami nganife so uma sinama bill of rights angaka include into ethi ingane ama rights ayo 80% wow aphethwe umzali yes umzali uzosho ukuthi nalo nilungele ka yes noma lika no umithi I have a right to say no umzali must say until izibe neminyaka engaka bafethu if we were to be honest and be truthful the western culture is not our culture so kunezinto that are tolerated in western cultures that are not tolerable in our culture true and because of leyo set up ekhona we cannot have ama rights to be grafted in a western minded culture because you'll have ingane iphuma nama bum shots endlini yes you'll have ingane zabafana ezihambe zohlala emgwaqeni you'll have all that which we see here because sikhiphe iculture umuntu omnyama culture umuntu omnyama ukuthi umfana esemncane
akaqhuthane nabanye abafana ngeqhubha. Yes. Kunjalo nje. No, ayi ukuthi kubhalwe phansi kwi-culture khona omunye wayixoxa ehlaya ngapha kaHlabisa ukuthi umfowethu babemhambisa esikoleni yabo. So yena waqala isikole semdala. Methi uyafika esikoleni. Hawu. Uthi hawu abafana bangaka Nkunzi. Awungeke ungikhathe Nkunzi abafana bangaka. Ngikhathe Nkunzi nje le DP lapho bona abafana bawu10 abawo yabo. Ayafika ba 100 hawu ngikhathe nalo hawu ngihalela lo. Uyahala nje. Yabo. Call it violent, call it all what you want to call it. Yeah. But it's what built a strong male figure. Yes. Not this weak male figure evelithatha isibhamu idubula umuntu wesifazana. Not this weak male figure isifica silenge sentambi isihengile. Iqhamuka phi this weak male figure? Yini eproducer this weak male figure? Hey abafana benze yabo khona ezinye izinto engisabasho nokukhuluma ngazo la izenziwa abafana hlana nabo ukuthi kusawumfana lo. Because of this a simple things esis disregardayo. Khulisa umfana nokukhulisa intombazana. Asike sibuke mhlambe demographically or demarcationally abantu indawo abakhulela kuzona sinelokishi sinendawo esemakhaya isetup yale ndawo lezi ihlukene ama values nama principles ale indawo ahlukene yabo okwenza ukuthi kube nzima ukuthi okhule elokishini afane nokhule emakhaya senza kanjani ukuzintegrate lezi zinto zombili zisebenze okwasemakhaya inkuliso ikwazi ukusupporta nalo waselokishini. Goes back to our point, a good family setup. Because before ube selokishini uphuma endlini ukuze ubone ngiselokishini. Yes. Into ofundiswe kuyona egcekeni ekhaya kini iyona that should define the person you become, not oyifunda la emgwaqeni. There's no need to integrate amakhaya nelokishi. But uma umZulu ezoba umZulu ekhaya noma ezoba umZulu elokishini, we will have less of the problem. I'm not saying ukuba umZulu is the best thing that can ever happen. I mean there are many flaws. Noma izinto ezingenzeka ngokuthi you are stretching uku-embrace iculture yomZulu. Kodwa the spirit of ubuntu yinto oyifunde endlini. Ufunde ukushare nezingane zakini. Ufunde ukusacrifice. Ufunde ukubona ukuthi lengane yasekhaya encane i-wrong miyenza kanje. Kodwa kufanele ngithola indlela e-right ukuthi disciplineke. Yonke into bhuti wami iqala endlini. Yes, elokishini there's a location culture, the impilo khona is fast. Opportunities are moving fast. Girls, maningi, boys, aneswaga. Yes. Uyashesha ukudidiseka uselokishini. You get what I'm saying? Kodwa uma i-value of who you are uyifunda endlini ophuma kuyo kahle. You'll hardly miss the right step. Baningi abantu abakhulele emalokishini. Yes. Who holds beautiful family human values. Yes. Who esingenayo issue nabo any form of violence. Yes. Esingenayo issue yabo with the drug abuse, with all of these things esibona zenzeka. There are many of them. Yes. But what is common to all of them? What is behind the door abawuvula uma bephuma? Jeez. Leyo nto lapho ngaphakathi. If leyo nto engaphakathi i-right, sizoba namalokishi umehluko ukuthi izindlu isondelene kunogesi kunamanzi kunetharoti efana exactly nasemakhaya. Eyazi ukuthi umuntu uyabingelelwa. Eyazi ukuthi uma ukuhlangana nomama ephethe oplastic uyamphathisa. Uma usebhasini kungena umuntu omdala uyamsukumela. Basic things engadingi ube wasemakhaya ukuzozazi. Elokishini sisakhona elokishini. Kakhulu sike sibone abafana kwezinye inkathi so bakhula ke bona leyo family structure esikhuluma ngayo ayikho mhlawumbe abazali abekho uzala intombazane baba wabaleka bla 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 kukhona omalume la elokishini abantu abenza izinto abantu aba encourage intwana ukuthi aziphuze utshwala babheme nazo bazi surrounding bla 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 ioverkhanya kanjani isituation enjalo whereby abantu laba kufanele ngabe ba mentorisha izingane but bona abayi corruptayo.
ake nginarrowish into ekade ngishilo eqaleni eqaleni ngikhulume ngeSouth Africa wrong engalungiswa iGood Family Setup. Yes. Ake nginarrowish manje. iSouth Africa right nomndeni alright. Umuntu wesilisa alright. I'll tell you why. Bad influence comes from abantu besilisa abangekho right. Jeez. Awuthi ngwenza into esimple nje. Uyabona manje nabantu besilisa aba right ekhaya. Ayike intombazane ibuye after 6. Uthi we omalume bami yo abawuthatha umshini. Ngicela ungihambise ekhaya manje. Uma unabantu besilisa aba right. Umfana yothenga usweet abawu15 uma kade ethe kanye kancane ukugwayi noma kwinsango. Noma enobhuti noma enobaba ba right. Webhuti wami uma ngase umuntu wesilisa o above 20 years old enga realize ukuthi yonke lento ekade ime exciter esakhula is not the bigger things of life. The bigger things of life as a man is to provide, is to protect for our women. If umuntu wesilisa engaba nalokho yazi ngeke sizibe intimidated ngisho izingane zethu ezisebenzayo noma intombi zethu ezisebenzayo noma unkosikazi osebenza wena ungasebenzi. Because I role yakhe would never surpass your role. Yazi umuntu wesifazane umprovider ngisho esebenza umprovide. Mhlawumbe uthi unesalary ngisho edlule yakho. Yeah. But emotional intelligence, the making of decisions, this umuze zo consult ukuthi yazi I want ngicabanga ukwenza into kanje, not now, yes lokho kanje asenze kanje la. Because indoda provides direction, indoda provides protection, indoda provides even materially emzini wayo noma ekhaya kubo noma wherever you are. Yabo. You take that away from a man becomes an animal. Uzorufa imoto uzokwenza yonke lemsangano lesibonayo because there is no that bigger responsibility. Indoda mfethu is so much sharp and strong ukuthi uma uyinika ukuthi ayingenzi lotho uzoyiphendula isilwane. Yes. Into ephendula amadoda amaningi izilwane is to take them out of a workforce. Qeda umsebenzi amadoda. Waqeda ipower emadodeni. Baphenduka into because le power egcole kuyona bazoyisebenzisa phi. They must find something to use the power by hand. Fanele bebambe thina inkonzi ke manje fanele kube nje yabo. So give a man a responsibility, guide him, a man will do well. Yazi mhlambe before uqhubeke mfowethu lo mbuzo ulandelele ekutheni umfowethu bebuza ngokuthi yini ugovernment angayenza mhlambe ukunceda abantu ukuthi ifamily structure ibuye. Ake siyithatheke ngoba ukhuluma kakhulu ngobudoda. Kakhulu ubudoda babakhiwa yinduna namakhosi. Amakhosi at this point where we are nenduna iyiphi indima abangayidlala ukugweba inkomo lezi ezithini esezilahlekile eziyongena embileni ukuthi na indlela bangadlala iphindima at this point kule 21st century esikuyo induna namakhosi kupha bangakwenza. Mfethu, without empowerment people can do little. Very less can be done. Yeah, because amakhosi neinduna namabutho, yes, anqundiwe kakhulu amandla. Yabona mfethu, uma ngase kuthiwa induna noma ama forum ngoba phela emalokishini lapha induna zikho nani. Yes. Mase kuthiwa ama forum anikezwa a prerogative right that is guided by constitution, monitored by the courts alelizwe ukuthi bay exercise kahle leyo power. Ebra yonke lento esibona ingaphela, including abafana babhemayo ukuhlukumezana. Mangase the right power be delegated emadodeni. I mean, mfethu ngiyakholwa ukuthi South Africa nga right. Induna namakhosi, yes, should be the first in line to be interested. I mean, kukhona izinkantolo, traditional courts. Yes. They've been made the kangaroo courts and the forest courts by the constitutional elizwe. Yeah. Kanti bona abantu laba bebekwazi ukuya emnyombeni weqiniso bephume neqiniso lalingakhona.
ingakho namhlanje amadoda kahle hle mfethu uma ngasuthi uyabukisisa kahle noma izinduna noma ubani amandla bayanikwa kodwa bayalimithwa khona yokuthiwa uyikephe bhuti wami yes isikebhe yes lalela isikebhe mesikahle kuleyo ndawo kuyaqonda ukuthi I know to government akazi noma ama police station kuleyo ndawo azi kahle ukuthi ekhona isikebhe sasidlali yini ngabikho izikebhe ze GBV kukhona izikebhe zeinkomo uthi utshontshe inkomo ukushawuza unje nokhuluma iqiniso mina mfethu wathi ngikhulumele lento le ethi uyabona mangase kube khona obaba nobhuti aba decide ukuthi no yazini siyayivala lento eGBV ingaphela mina ngikhuluma indaba ukuthiwa ekhondoda enga rape noma ngikhuluma ngento ethi mina mangase isandla siqine livele nje lenza itelula leli committee lesikebhe lithi thina uma sifika sifuna ukuthi baphi obhuti baphi omalume baphi obaba balengane beninguphi dlwengulwa beninguphi kwi relationship eabuse wa kuyona beninguphi sho benise tavern abantu abasichaphaza yini ngoba before kufika amaphoyisa azobamba umgilo bekufanele kufike nina kuqala isigamekweni emaphoyisa ezothola okusalile iskep esizodila nokuthi wena ubhuti onjani ohlelo ukuprotect usisi wakho umalume onjani ohlelo ukuprotect umshana wakho ubaba onjani ohlelo ukuprotect ingane yakho uyasifeyila njengamadoda uma ngakhona iskebe esidila ngoba bhuti wami yonke into esiyibonayo okungenzi kahle kwamantombazane iqala kubhuti olukha away ingane yakho bibhema ugwayi nophuza naye savana uphuza kanjani ingane zakini savana uphuza ngane yakini savana usisi wami lo ngikhuluma ngane less than 21 years old i-comfortable ukubhema ugwayi nani nimuncisana ihub la nengane zakini hayi madoda kahleni bafethu ngeke inkingi lapho ngoba ngisho nje ukuthi mina uyabona mfethu mangase kulunge emadodeni yes abantu besifazane koyiqondane koyilandelela they were built to follow bazongicriticize bazongishaya ngokusho lento engishoyo but umuntu wesifazane admires a man with leadership yes umuntu wesifazane ufuna leadership in a man true if amadoda ehlala phansi engayithatha leadership abantu besifazane will do anyhow and yes. These things that we see happening here today ingakho ngithi mina lento ama rights is a problem because uzozwe ingane intombazane ithi how mina why like kuthiwa angifike ngo6 usibonele wena akunankinga uzafika sekosha u8 ngiyahlumeza usibonela kanayo irisk yokuratio la ngaphandle naleyo risk wena ngo6 akushawa usula kusho fike yena usibonele mevula umnyango sanibona masanibona baba uphu sine ukhona ubuye nini ubuye ngo6 bengizomsakaza eshe bengena Lethi naye kodwa uyafeel ukuthi because he has a responsibility to protect his sister ukuze mekukhona inkinga eyenzakalile kudade wabo siqala kuyena before siqala kuyena wendoda ingane yakini iziphenduka isigcawu sezigebengu ubukuphi wena ubukuphi I think that what can shape a society ngiyazwakala lento i-far-fetched yes but should do government one day decide to use its political power, political will to say we cannot pass legislative laws enza indoda because yazi into enza amandoda enza zonke lezi zinto esibonayo frustration I'm telling you my brother frustration that could be avoided ngokuthi amadoda anikezwe ipower to build the society grant back ipower yabo amadoda can do better than what politicians are doing for us mfowethu kunomuntu wakwabhala ku social media nje kwakune post ethize kodwa eyayincikela ku gender based violence wathi lo muntu one of the reason amadoda ene violent engaka ebulala abantu besifazane ebuyashaya nezingane kanje ingoba anqindwe amandla amadoda ngokukudalwa fanele abe neauthority alide endlini akhomande endlini manje akasasebenzi owesifazane uyasebenza owesifazane mangabe kuphela iphalish uyena lethi iphalish isazokhuluma kanjani indoda so wekhala ngokuthi isikhathi esiningi refer kulento oyisho ukuthi men are always frustrated asiqale ngokuthi there is no justification for any form of violence no justification whatsoever yes can't justify ukuthi I had to use
i-violence ukukhiphela i-anger umuntu wesifazane akusindoda leyenza kanjalo ngisho kwabe kuthiwa izizathu sakho imali bese uvukelwe kakhulu ugqoka isiketi esincane there's no justification whatsoever we have to park that point first and then come to a comment now lento ye-GBV futhi siyibuke fairly mesibuka abafethu okay uma sifuna ngempela ukuthi iresolve South Africa Funa siqale sikwazi ukukhipha i-violent yobukhotheni. Singathi mesifice intombazane ishayiwe, ilinyaziwe, igwaziwe bese sithi bekuyi-GBV. Usikhotheni lo ogwaza kwasana afuna ukumphuca. The victim okuyibona sengathi alula ilo ngeke azakwazi ukuyilwela. Okay. Isigebengu lesi esenza ubugebengu and lobo bugebengu lofanele kuliwe nabo njengobugebengu. Pure criminal. In fact, amadoda abulela amadoda kakhulu nokubulala abantu besifazane. Size ku number 2. Size kulamadoda athatha iadvantage kubantu besifazane. Now that is gender based violence. Okay? Ngisho bakuthiwa umphuca ifoni kodwa umtargethe ngenxa ukuthi umbona ukuthi uyifemale weak. Yes. Yeah, it is a violence that was motivated by gender. Yes. Okay? Mase kuzoba lezi zinto abantu abathandanayo. Ilezi zinto zabantu abacabanayo bechithelana benjani kunjani. Indoda ingqondo yayo ehambe ilokha indoda engakaze ize prepare. Yabona ngoba ngiganiwe nje. Ufuna uma uyindoda uke usimulate ufica unkosikazi wakho bemqabula. Uyitshela ukuthi number 1 ngiyokwenzani? Ngiyokwenza kanjani nini kuphi? Simulate ukuthi mase ngiyangena endlini fica khona indoda ephezulu komngami uyisimulate leyo picture uyivisualize ukuze kungafiki any point in time wengqondo yakhe yalokho ngoba uma ngase kuthiwa leyo nto iyenzeka kanti umqondo wakho ubungazi uzuyiprepare uzolokha umqondo because awukazi uzuyilindela into nje uzolokha and uzo realize usume phambi kwebhokisi enkantolo ukuthiwa you are charged 15 years no anticipation nothing yabo and ingakho ke psychologically indoda funeke iziprepare ngokuba nonkosikazi owondlayo onemali ukudlula yena ukuthi njoba ngifunda nje ngikhula what if anguthola umsebenzi shuthi ngeke ngishade ngoba nakho angifuni kuba nosifazane uzoba nemali kunami ngoba lokho kuzongenza ngibe neanger like counsel yourself based on i society esikuyona ngoba asikwazi ukuthi sithi abantu besifazane bawuhlaliswa emakhaya bengasebenzi ngenxa yokuthi izwe esiphila kulo njengamanje liyaba empowerish be that as it may it means indoda has now a bigger responsibility in terms of preparing themselves psychologically ukuthi ngoba nemali kuzokwenzeka delele so njoba mayidelele mina angacabanga ukuthi udeleliswa imali udeleliswa ukuthi mina njengendoda iauthority yami angistep forward and we step forward violence is the last in fact is not even the resort I mustn't be violent ukuprovela umngami ukuthi I am capable to lead there's no point where ukufuna ngimshaye ukuze bona ukuthi I supposed to lead. What are other mechanisms? Yebutwa yabona indoda the reason why kwaba yiyona ekwazi ukuthi ishele umuntu wesifazane because uNkulunkulu wayipha isiphiwo esingavamile indoda by nature. Indoda yakwazi ukuya kumuntu wesifazane engayifuni indoda. Yes. Indoda imshela umuntu wesifazane eze ethande indoda ukudlula indoda indlela ethanda ngalo umuntu wesifazane. Ehlanye engasebenzanga muthi. Indoda engasebenzanga muthi nje cha. Iyenze nje isisoka. Yasiqala nje isisoka esiqaleni yaze siqeda. Ishintshe the mindset, the perception, the purview, the viewpoint of lo muntu wesifazane ngobuciko. Yes. Ending up lo muntu wesifazane engafuni ukuzwa lutho. Ifuna nje le ndoda kuphela engasebenzanga muthi, engasebenzanga lutho. Indoda inesiphiwo esiyisimanga sokuleader. Yeah. You can't take that away from a man. Uyabona umuntu wesifazane menze abone all material times ukuthi she needs you as a man. Uyakudinga. Ungalenzi iphutha lokumenza afinyelele kuyizinga lapho khona ubona ukuthi akakudingi. Ngoba the day ebona ukuthi akakudingi
uyobuhlulekile njengendoda. Jeez. So ubuzile ukuthi what the other means without indlela yokushaya umuntu wesifazane. Uqale nje ubusoka. Ubuciko nobusoka. Umuntu wesifazane umbonise ukuba limited komqondo wakhe kulowo ma topic lawo. Yes. Khona izinto abantu besifazane that they are good at that ngisho singazama singakwazi ukufika kubo. Enye yazo ukukhulisa umntwana bot. Yeah. Abantu besifazane 80% yabo 20% thina ngapha kwamadoda abane skills sokukhulisa umntwana ngendlela eright. Umuntu wesifazane mfethu ubokubuka mekuthiwa njengoba usubuza abantu abaningi it's either ngakhulisa umama noma ngakhulisa ugogo. There is always a female feature. Kuncane umuntu ozothi ngakhulisa umkhulu nobaba bengekho ugogo nobaba. Very few. Because lento to build akufuneka so contest nomuntu wesifazane lapho they are gifted lapho. They are gifted to build a family. Indle yakhe umuntu wesifazane bhuti wami. Umuzi wakhe umuntu wesifazane. Uyezwa bhuti wami. Indoda create an environment for a woman to thrive. Let she do best in what she's best in. Let me create this environment so that we all prosper. Yes. Don't have to compete with umuntu wesifazane into nefana nalezo. Miyeke into yakho wena yenze yakho. Uyabo. Sesivala nje 16 days of activism. Ngifuna sibheke lento le ngoba bayiraise abantu abaningi ukuthi at some point unokufica mhlawumbe abantu besifazane let's say mhlawumbe endaweni zobumnandi kanje bekhwelela indoda eyodwa bedla imali yayo bephuza yonke into itransport iyona everything ilendoda kushaya ikhathi ezikhathele la sekufanele phela ithathe oyedwa mhlawumbe ihambe naye bese kuba khona lokugoloza okanye nokungaboni ngasolinye okugcina sihlambe kwesinye isikhathi sekulidela to violence. So umbuzo uthi kwesinye isikhathi abantu besifazane abagcini yini bona sebe provoke laba ngezenzo zabo ukuthi kuze kugcine kufika ezimweni enjengalezo. Vele sekuyinto wrong wayona leyo mayisuka abantu besifazana abahlala emaclubini kuze kusa. Seku wrong nje. Yes. Ngoba masingalikhuluma lelo qiniso bese siyakhohlisana. Khona indawo oyibonayo lezi kwangeza amadoda ukuthi ihlanganele kuzokhipha istress kuma prostitutes. Yes. Hayi intombazane ethi mina nginama values noma nginobuntombi sengipantsekile harassment uselale nami benganjani ubusendaweni wrong vele isuka nje. Asiqale kulelo qiniso uma bengafuna ukulivuma lelo qiniso asingeneni ke mangeni. Okay. Nakho-ke usisike sebemholile fine lungile sekuyenzeka izingane ziyagrova kunjani siyabona kwenzeka kwi-South Africa entsha. But does that give a right for umuntu wesilisa ukuthatha advantage umuntu wesifazane? The answer is a clear no bhuti wami. Yabo. Ngicabanga ukuthi balekile lento ye twins consensus noma consensual balibezana kuthena igama lesingisi lokuthi into esiyenza kufanele sibe nesivumelano kuyona. Yabo. Consensus. Yeah, angikwazi ukuthi ngenxa yokuthi ngikuphuzisile. Yes. Sengine entitlement emzimbeni wakho whatsoever. It cannot be bhuti wami. Ungiphuzise ngemali yakho, ngechoice yakho. Angithi. So mina mengikunikeza umzimba wami nalapho kufanele kube ichoice yami. Imali yakho was your choice, umzimba wami must be my choice. And uma khona lapha singazwani kuloko asingaqali kwasekuqaleni ukuphuzisana nokuthi sihlekelane. Ngathi nje yonke indoda afanele understand lo part. Uyabona sekuyistory esidala bafathi outdated lesi story sokuthi hey bengimhola eclubini wavuka ekseni esi outdated leso story kodwa uzoboshwa nje. Thatha ingane uma ukuthi uphume naye eclubini ngesivumelwano make sure ukuthi ukhona uzoba ufakazi kwalokho. Yes. Number 2 uma mayisiphuma endlini ingane iphathe kahle. Akusi intombi yakho lozoyikhipha ngo4 ekseni uthi phuma abazali bengakaboni. Akusi intombi yakho lo mthathe eclubini lo muntu. And ufuneka ehambe efila appreciated. Ngoba uzogaxela bhuti wami. Jeez. Uzogaxela vele into yeni ibe wrong wasekuqaleni ayikwazi kuba khona lapha eba right khona egcineni. Ibe wrong nje from the word go. Uma isigaxele isiphuma nawe ungasifaki thina bese ngekho.
usuthi I was wrongfully arrested kunjani yes bakhona bafethu abaningi abangene ogibeni ngaleyo nkinga thina abanye kasifundeke phela thina singakangeni lapha sifunde ukuthi hey kanti lento iphinde ibophisane kanje if you have to make her do a voice note mtshela ukuthi ngifuna ukuthi wenze ivoice note usho la kwe voice note ukuthi yabo nje manje ngiyakurecord ngifuna wenze ivoice note ukuthi uyathanda ukuthi silale shona otherwise uzoboshwa mfethu uzoboshwa uphinde ku detective manje no yabona mfethu sekufanele uprove kunzima kabi sekufanele uprove ukuthi lo muntu befuna ukuthi niyenze lento very difficult kwesinye isikhathi ibhuti wami ingane hayi ngoba nakhe bese ukufuna ukukubopha but unfortunately ifike ekhaya isibanje ukuthi bengekho 2 noma boyfriend wayo usetholile ukuthi ayikho sekufuneka manje create istory sokuthi hey usibani took an advantage on me ukuze manje shift focus kuyona yonke lo mbhedo wayo wenzile kohlala eclubini kuze kuze jeez yabo so kugcina kugaxela umuntu obengekho kahle in fact bebenze ba enjoyele bo babili uyabo nayo lento ukuthi ulala umuntu ophuzile kodwa nje nakho lento zo umuntu odake kakhulu hayi nabo ubulwanyana thizeni mfethu angazi ngoyichaza njani sengisho okay ukhona siniphuzile nobabili fine nahamba nagcina nilalile but uma ukuthi umuntu odrivayo ube sa driver noma wesifazana ube sober mengakhuluma igama lokuthi ubeyibona yonke into yes indaba ukuthi umuntu uyaqukulwa nawe ngapha wehlisa uzipho ubulwane lonto yeah no that's true umlela kanjani umuntu ongayizwa kwena lento ofuna ukumuzwisa yona uselfish wena yeah uyabo okay sesivala nje siyayivala le mfowethu kunesithombe esitrendayo sabafana ababili I think into eyenzeke ePitori I don't know eGarankuwa noma eMabopane or something but isePitori noma eMamelodi I'm not sure labafana laba babili babambe omama bestokfela bezohlukanisa imali la bethi nje khona bafuna baqoqa imali bayothenga ukudla kushuthi le stokfela sokudla and stuff zangena le insizwe ezu2 zathatha yonke leyo mali ngathi la ku 107,000 something like that babonakeleke nje bephuma bebaleka yes kubaleka kangakanani ukuthi abantu babe cautious ngezikhathi za December la sazi khona ukuthi abafana bayidinga imali ebhuti wami mina bengathi abantu base South Africa bengazama ukushesha ukuadapta with the times izincane izinto edinga ucash manje mfethu yeah zincane futhi izinto ezisiphoqayo ukuthi ngisho kuthiwa sifuna ukuhloko nesistokofela ufuna ke siyokhipha imali ucash abantu abadlala isitokofela imali ekwi-app yomuntu othile must do ama transaction for laba abanye abantu uma kubanjwe imoto zemali egadwe ngezibhamu engaka bengiyini mina ngiphethe imali esitokofela I am not saying abantu bakithi ba wrong yes ngokusebenzisa ucash it's part of transaction that is there but go unsafe balekela nje into ene-ATM balekela into ezongenisa ngaphakathi ofuna imali eningi ecash ibalekele nje into enjalo funa ama banking details abantu endlala nabo wena ophethe imali zesitokofela noma ifikela kuwe i-distribute nje ungafikana nokufanele kube khona lapho ikhipha khona okwesibili asifundeni ama tricks abantu laba abayizigebengu as much as we will not always be conscious all the time but abantu laba abayizigebengu mfethu benza izinto eziningi bajovana khona nje umunye umama bamjovile ukuthi angithanda ukukhuluma ngendaba yakhe because izoba obvious abamjovile waphaphama esibhedlela imali estokfela ithathiwe udila necase yokuthi manje odokotela kufanele bezama ukukhipha lo mjovo emzimbeni wakho ungamenza abe disable ungamphazamisa unganjani ustrong kushuthi ustrong lo mjovo into enjalo mfethu kunzima ukuyigada uyezwa ngoba ungaqhama umuntu athi tsikuzo ngathi wena uncunzwa inyosi kanti umuntu uyakujova uyabo ufuna ukukhuthuza people abana inhliziyo mfethu yakhumbula into engishilo the other day ukuthi uma abantu bengenankulunkulu they do the unthinkable things jeez mina kukhona
umama mfundisi lapha esontweni, she's a medical doctor. She was sharing with me the other day ukuthi every weekend without fail there is a girl that is being dropped by either a private security noma abantu ababeyidlulela ngemoto abathi simfice enje. She was drugged, raped and mugged. Fuck. La point usebenzela eEddington. Izinto ezenzeka week in week out. How much more abantu abafuna imali? Labo abantu abasuke befuna ukuyisatisfy ngendlela zabo lezi ingane beyitrack benze whatsoever. How much more abantu abafuna imali? They can do unthinkable things. So let us run away from into ezoba no cash. Everywhere we are, there must be someone knowing what is lapho. Ungabi sendaweni kwazona wedwa ukuthi lapho. Yes, there must be some, especially muzogibela uUber, masuqedile ukurequesta. Sendela umngani wakho i-screenshot semoto oyirequestile no driver nama details wayo. It doesn't take much. Screenshot send. Screenshot send. Should kube khona into enzakalayo ekuduka, at least we have a point esiqala kuyo yokuthi siqala sibheka ngaphi mesifuna lo muntu. Because it happens a lot of time whereby umuntu athathweke nale phone yakhe kuthiwa akavuli i-app akatransfer. Yes. Yo. Yes, kuyenzeka all the time because uthi lento zingena kwi-app yakho sibona. Uyaba uvula i-app yakho mabe kukhombile uzokwenza njani. Bazokuvulisa bakukhombisa ubuso kanje because ubese endaweni okungazi umuntu akho umuntu futhi ongakwazi ukuthi uthi noma ngabe kuthiwa lokho kwenzakalile obani abangangisiza to try and track it down. Khona izinto esingeke sikwazi ukuyicontrol. Igebe ngoba ngisho ukuthi they always thinking ahead kwezinye izinto, yabo. But lokho esine control yakho, let us be cautious and let us be careful. Mhlambe mfowashando asiphinde sibheke naye ugovernment, sibheke amaphoyisa in terms of intelligence ukuthi are they ahead enough ukuthi bakwazi ukudetecta izinto ezinjenganalezi in time. Let's say mhlambe thina sithi ubhutwe nangiselahlekela samthola efonini siba suspicious. Do they have enough resources ukwazi ukutrack abantu abasuke sebekulezo zimo or be report ukuthi bakulezo zimo? Okay, they supposed to have all the resources necessary, but in many cases they do not have. Iqiniso leli ngeke size silibalekele. Konke kuyasho General Mkholazi uma ekhuluma ngegrabber machine. Umshini lo abasebe benza consignment yawo ukuthi ayifike le South Africa. So that because umsebenzi wabo is to crime prevention. It's not necessary to run around and arrest. Lokho kwenzakala ngoba bahlulekile ukuprevent icrime. Bese begijima sekufanele bebophe noma sekufanele kwenzakaleni. So their main thing umkhonaza khuluma ngawo ukuthi give us resources enough ukuthi sikwazi ukupreventa icrime. And he's even mentioned making a story lapho ukuthi I think igrabber machine angisinoma sawakhumbula kahle ama figures, but was supposed to be about 7 million. Yes. They ended up quoting it for 47 million. It's something along those lines. Noma accurate ngama figures ngisayikhumbula kahle. Because even the corruption may hinder us to prevent a crime. Because if a state cannot buy because I mean let's should bakuzophuma imishini ewu6 noma ewu7. Yes. We ended up buying one machine nakhona abangafuni usebenza ngendlela right so that crime can be prevented. Because once you have crime detectors are right, you'll be able to foresee incidences even before they happen. Not all of them, but majority of them you'll know ukuthi yabona manje before beshaya imoto emali amaphoyisa asuke esekwazi ukubona ama indicators ukuthi kulo 5 days lo ikhona imoto emali efoneka ishawe manje. Because of lama calls anje swabona yenzakala le movement enje laba abafana basuke eGoli behle noma laba basuka kulelo hostel beshonele basuke sebe sola. Yes. Uyabo okwenza ukuthi ngisho makuthiwa qhuzi yasha la vena ukuthi besheshe uzokuthiwa 2 days bebanjiwe baficwe kupha fast so because vele ayuthi amaphoyisa are responde after sekuqhunyiswa le moto vele bese lindele singaxhunyiswa noma yinini man after yonke le trail esibonayo ukuthi asikwazi ukuyiprevent uma lezi imoto zemali zeningi, uyabo. So we cannot be everywhere all the time. Yes. But once by shaya so babamba. Yabo. Mfowashando,
Fukashana asingene kuMadlanga Commission. Recently we were poster uthi bonke laba aba-implicatekayo lapha kuMadlanga Commission ekubalwa khona umkhwanazo oyisikhulu se-Ekurhuleni Metro east of Johannesburg. Wabala uSibiya, wabala uSenzo Mchunu who's a minister ukuthi kufanele ngabe labo bantu ziyabakhalela kukhulunywe bengaphakathi. On what ground are you saying this? On simple grounds yokuthi wena manje mangase siphume khona umuntu okuaccusile ukuthi untshontshile noma abusile noma wenzeni ingxoxo yakhe izoba senkantolo usuboshiwe wena. Into first step is bazokuthatha bazokucharger uzoya ngaphakathi umufika ngaphakathi uyovela enkantolo ikutshela ukuthi uya deserve ukuthola ibail ngokwendlela ummeli wakhe akukhulumela ngabe bese uyaphuma kuma sikhuluma indaba yakho. uGeneral Mkhwanazi Nhlanhla Mkhwanazi uyiphoyisa. Yes. Elazi umthetho wase South Africa. Uphethe ubufakazi lobo kade buthulwa kweMadlanga Commission bebuthula no Khumalo and so forth about these things abathi zenziwa osopolitiki kanye nabantu abama officials ekuvumeleni ubugebengu beyimali ezinkulu nemphefumulo eminingi lahlekayo nezidakamizwa eziranayo la eSouth Africa nanokunqinda amandla amaphoyisa ukuze akwazi ukusebenza. Kanti what constitutes a case to be valid enough for someone to be charged in South Africa? That is my question. If Mkhwanazi is convinced as a police officer ukuthi laws has been broken, then people must be arrested. These commissions, Putwam, they're doing a very good job in terms of exposing the truth, but giving ample time for people to find their way out, to cover themselves, cover their tracks, eliminate witness, bribe. We have seen commissions, commissions after commissions. Yabona lo mlungu lo bamdubulile, Marius van der Merwe. Van der Merwe lapha ya kuMadlanga Commission emlalele kahle. Uthi mebe mbuzo commission ukuthi yini esingayenza ukukuvikela noma yini ekufrustrate kakhulu currently. Uthi yabona bafethu kuyona into engifrustrate kakhulu ukuthi lezi zinto esikhuluma ngazo ziyaziwa. Hayi ukuthi sikhuluma ngento engazi, sikhuluma ngento eyaziwayo. Eyaziwa yo wonke umuntu ukuthi nazi izinto ezobugebengu ezenzakala, but people are not being arrested. So nakho ke ubugebengu semenyezwe leyo Mhlahla Mkhwanazi wakukhuluma. Still we are doing the same thing. We're not arresting anyone. We're opening ama commissions. Jeez. You are exposing ama victims. Kulaba bantu laba abasa exposed kona wonke lama resources abanabo. Uma uzokuthiwa Khetmahlala bagadwa abantu abathathwa from kuma task force. Phela uMarius bamshanga enhlamvu ezo2. Yes. 2. That means it's people who are well trained. Akusiyo nje umuntu ongena othamba ofile lapho ushaya. So these criminals bafethu, they've got resources behind them. Yes. And when umuntu aba investigate with all these resources bese uthi abangawasebenzisi lama resources abo uyaganga isigebengu lesasidila naso. Uminister Senzo Mchunu uyahola. Yes. Full salary after all these allegations. Wena Putwama emsebenzini la usebenza khona mangase uchargewe manje uyasuspendwa zisuka hamba ohlala ekhaya. And ngenxa yokuba gross kwento accused ngayo umholo wakho asizukukunikeza wona until you are proven ukuthi cha no lento awenza. Then we will be happy to give you. We can't give a salary kumuntu osezokuthiwa ubenza into enje. Mina ngitshela izinto ezenzakala eSouth African currently. Then you have abo minister Mchunu bona abane law engcono for bona. This is criminality lento accused ngakho. Yes. Akhona mhlawumbe ukuthi ba accused ngento yokuthi mhlawumbe bahamba baye eFrance but mebefike eFrance wafika wacheata lapha yana wasebenzisa imali ye country ukuyogembula asikhuluma into asikhuluma ngecrime la serious okunemphefumulo yabantu abafile
bese sithi thina labo bantu labo hayi it's a waste of time budwami. So Ramaphosa must be arrested budwami. Lokho ngiyakuphinda futhi ngiyakusho. On what grounds? For creating an environment of crime to take place. Because all these people abasafarayo manje, ama victims adutshulwayo manje. It's only through a president esenikeziwe information he decided not to act. He did not act. But uzothi i-state samfonela uFan der Merwe sambuza ukuthi bangamnikeza yini i-security. Wathi yena no, unayo yakhe security. Bengeke kufika kwakhona lapho ukuthi i-state sihambe sifonela abantu sifuna ukubabuza ukuthi sibanikeze security. Umsebenzi wenkantolo loyo. Abacharge abantu aba-accused of i-crime bebakhipha ukho umbheki wakwenza uZuma wathi uma kuthiwa u-accused of amaqala wamkhipha yini ehlelo Ramaphosa ukuthi akhiphe omchunu nakho umbheki wakwenza uRamaphosa is just playing politics. These are his favorite ngakho iANC budwami nenkinga namhlanje because lento yeANC renewal inamehlo babiza i-witch hunt noma sibize ngokuthi ukupatcha ama political opponents wakho bese uthi cleanse. That's not cleansing, that is patching your political opponents. And then you call it cleansing. It's not cleansing, it's factionalism. Jeez. Nangu umchunu is charged noma is alleged to have being controlled by mafias. You want to keep that person in your cabinet and life continues as normal. At the same time you are saying renewal on the other side. Udlala ngathi. Ukhethi Matlala. Siyazi ukuthi ubekade ekwi ad hoc. Belindeleke ukuthi ashaya amabhomu ngoba indlela ayekade ekhuluma ngayo sasilindi kodwa usoft nje ngakube mhlawumbe khona aba protector. Definitely. Political assurances. You scratch my back, I scratch yours. Jeez. Ukhethi Matlala budwami, he didn't speak the truth. If he spoke the truth, he would have mentioned ukuthi wayemnikeza uJulius Mkhwanazi imali. But umention ubheka icele kuphela. Bangaka abanye ngabamentionanga ebanikeza imali. Sazovela. So we cannot take the word of a liar, a criminal, and an alleged assassin. That person is believed to be John Wick, Mamelodi, who killed so many people there. So we want to take his word for truth. So mina testimony kaMatlala shame I'm not you were not even interested. That was a political stance he took to protect umchunu because he knows ukuthi should he successfully do that, even if he can get arrested, they will find a way to take care of him and take him out. As long as we have power, we ask with some cronies are still there. The Zuma and Shake type of a thing. Yeah. Yeah, South Africa magunje. By God's grace, South Africa will take a lot for it to go down. It's one of the well-graced countries in the world. Not only through divinity, but through the works of previous people who existed in Lelizwe. Mina bafethu, I don't believe ukuthi South Africa it's all done and wasted and so forth. We will not come back. No, we are strong. We will survive even this. We survived worst things as agazenze. And I am happy of South Africa ekwazi ukuthi rally behind abantu abafana noNhlanhla Mkhwanazi and cry foul every time when witnesses are being assassinated. I'm worried of South Africa ezoba frenzy nezohamba ngephobia noma ngezinto ezenzakala ngaleso sikhathi then forget the truth. Ukuthi into ukuthi phalaphala namhlanje kusakhulunywa ngayo. I'm proud of South Africa. That means there's freedom of speech in South Africa. Uma namhlanje kusakhona abantu abathi we want to know ukuthi kwi-CR17 files kuvalwe ini bengakathuli. We still have people who are sober in South Africa. The problem is the vast majority who just forgets and move forward.
We mustn't just move forward easily without amaqiniso engavelanga. In every situation, not only in Ramaphosa, even in every situation, even that issues we spoke about indaba zako Ukraine, and so we mustn't be choosy when it comes to abantu esithi benza into wrong. If Zuma does wrong, we must say let him be. Angithi Zuma wanekela umhlaba wonke ngento state capture. Yes. Wazi waboshwa kuthiwa kaye ngenkani kulentozana. We must do the very same ku Ramaphosa. He must be summoned. He must be some into ephalaphala. I'm proud of our organization asayikhuluma kuzube namhlanje. Omkhonto wesizwe no EFF, they are doing so much ukuthi this thing must not die down. Are you one of people who are saying which Ramaphosa is playing for Stellenbosch mafias? The day he was elected as a Secretary General we ANC in 1991. Since then, Ramaphosa has never been outside of the Stellenbosch wine. He has been drunk by the Stellenbosch wine since from that day. Not since from that day. Actually, before he even formed NUMSA, is it NUMSA or NUM that he formed? Even Yes, yeah. It was Ramaphosa Putwam is a product of white monopoly capital. Undlozi wakwabuza omunye umbuzo powerful. Yes. Wathi usibanibani siyamazi ukuthi ucebile ngoba udayisa ukuthi. Usibanibani siyamazi ukuthi ucebile ngoba udayisa ukuthi. Udayisani lo? Ecebe kangaka. Ngoba kuthiwa ibillionaire. Yipi product yakhe? yakhe? He's the second richest man after brother-in-law wakhe, Patrice Motsepe. Like South Africa kuma Africans. Yes. Because of the BEE. Because of this thing to say wobani abantu bethu esingabafaka to have shares go MTN go kuphi nokuphi sibabeke as proxies. Go saphi. Hayi bafethu Ramaphosa benefited greatly from the white monopoly capital. He cannot desert them now and he will never near future to come. He can't. Sesivala nje uGwede Mantashe uthe uya retire ngo 2027. Emva kwesikhathi esingaka there's been a lot of looting under his watch. Useya resign. iANC seyinkingeni. They are facing a turmoil. Thina uphawula kwakho. Gwede is a non-factor Putwam. Akahamba ohlala ekhaya semdala. In fact, onke lamakhehla mfethu are holding at ransom from moving forward and paving a new South Africa without them all. Your Thabo Mbekis, your Tokhose Khwalezi, the Zumas, bonke bohlala noShenge manje sebebadala. And allow the South Africa to pave their, because they are holding us on into ukuthi ubani oyispy, ubani esingawelanga naye iZambezi River, ubani esazabalaza, ubani abangazabelezanga, sisejele le into zabo. But you have asked about Ukwete. I admire that guy on other things. But on other things as well, he's a flip-flopper. I admire him on a part ukuthi Ukwete, he's a politician. He is able to bet for a winning horse. No, lapho ke shame. He has been consistent in doing that. Yes. He knows when to fight, he knows when to hold on. Yeah. Yabo. Umuntu omdala akahambe uphumula. Sawabona amaqhaza amahle akwazi ukwadlala ngenkathi esakuyipolitiki. Yes. Kodwa futhi naye uomunye wabantu ongekho principled kwipolitiki ayiphila akekho principled. He flip flops based ukuthi isiso sakhe lesiya sizogcwaliswa yini. Last question. What is your take on the illegal foreign immigrants? I don't think ukuthi I need to have a take lapho. The word nje yaba justify illegal. Once it's illegal, ngisho ngangibuza ngedag, ngisho ngangibuza ngane ne illegal phakathi. Akufanele ngabe lapho, akufanele ngabe ku clear lokho. Yanje. Tina, let us help our neighbors wethu to rebuild their countries. But not at our expense. Yes. They must go back in their countries
They must throw out anyone who is hindering their growth, either through corruption or whatever deal. They must fight for their countries. As South Africans, we are here and ready to support them one way or the other. But if they would want to convert that support to say it means they must illegally come to our country and practice izinto not as South Africans in our land. Yes. And we say we are supporting their struggle. We can't. We can't. Everyone who crosses the border must be here invited. No, anyone who's not invited, they must leave peacefully before people can be agitated to a point where they decide to be violent. We can't take it anymore. They must humbly return to their countries and fix them. 157 Palestinians afikele OR Tambo Tinga. It was a political game medlalo Ramaphosa to make his name clean as he was about to host the G20. He wanted to be seen as not just a armchair critic about the issue of Israel. He wanted to be seen as someone who is on a empathy toward abantu base Palestine. It doesn't have that empathy. Because abantu base Palestine is a real pain that no one must do political scoring ngayo. Otherwise, we will open up our borders for Boko Haram, for Al Qaeda, for Hamas, and all other extremists. Before we know it, we'll be having people wearing suicide bombs here in South Africa. Don't you think we have them already? They are here. They are here. Yeah. They are here already. Yeah. At least. Okay, nganza kwethu. Sivala njalo kuhlelo la iDurban Network. Konje abafuna ukukuthola lapha kuma socials, ama handles ami kanjani? Mzwandile Shandu ku Facebook. Mzwandile Shandu ku Facebook. Uzombona ngeprofile picture endoda emnonkosikazi wayo omuhle. Hewan. Yeah. Let's go TikTok, multiple streams of income. Bayeke bonke labanye multiple streams of income. Ubheke lo nama followers out 370,000. Yeah, that will be my account. Umzwandile ke lo umfokashani sivala njalo kuhlelo lwayo ke iDurban Network Academy host Sabele umfokandabase sithi wena bake babonana baphinde babonana. Danko. Hammer